Igama kuphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaka uDya kweyini ngingcwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodolo kaMentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedangabane ngunogwathu ubhajwa ikhulu kupha amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana zitha zami ziyaxolisa ngenxa yokubona amandla asemazulwini xa amuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedangabane ngunogwathu ubhajwa ikhulu kupha amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama lingasho ubusika nehlobo ngwele ungasozwa ayibona iphuphile ubusika nehlobo umthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi kahle kahle lamanzi aqhamuka ngoba siyabona lapho ephuma khona ngathi ini mina bathini bona kunjani bengabe kunje sazoba mnandi kusangenzeka noma yini wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina ngena kulayini ngisemzini wami ke la eThekwini la eHirari omakhelwane ke la eHirari indlela abangihlonipha ngakhona ngenxa yezenzo zami bayazi ngisho abantu abasuke befikile bezofuna umakhanda oil nabafuna unqotshela njengoba ubona nje la umakhelwane lolu dongo lubonayo lolu nalezi imbali lezi zatshalwa yimina lolu dongo lakhe wayimi la kamakhelwane kuziyophuma ubhekile ngabafakela nesango leliya eliwi level yabo indlela abangihlonipha ngakhona nawe la ukhona thanda umakhelwane wakho njengalokho uzithanda wena uma ngabe livaliwe isango mawufika nje la awunethwa imvula indlela engawakha ngawo lobuthi mawufika uzongena awunethwa izulu ungena la mawusula ula esangweni kubhaliwe bhaka nakhe uyakwazi awulokumile futhi mangakavulwa uyakwazi ukulinda la ngayakhela ukulinda le ndawo bese kuyavulwa uma ngabe ukuthi ke uhamba ngonyawo uhambi ngemoto uyakwazi futhi ukulinda ngapha mawulinda ngapha ke usuke uzovulelwa na indawo le yabo nayo uyalinda kunalembali ngiyoyichaza ke lembali ukuthi why lembali iba la kwi-entrance one day ngiyoyichaza because ziningi into ebengiyifundisa mawusalinde la usuke uzongena la nanku umnyango wokungena even ke igadi security guard ihlala khona la yabo ungena la mawungena la bese uzophuma ngapha mawuphuma ngapha ayehla ama steps lawo ashona phansi lapha uyakwazi futhi ukushaya upotsho ungene ngapha kulungileka ke siqale ngapha ke sangweni singene nge-main entrance ya mawusula yakhe ngibhaka nje nothi yabo akhe ngibhaka leli sango ke ngakhelwa umfana lo ekuthiwa uFerai lama tiles wonke ngangiwathenga lapha ya eMalls Tiles eMayville abantu abangakhelayo uPetros bese kuba noBrown uBrown kuyaziwa akizini kwaDam sibona abantu abangakhelayo la ngakunikeza ama contact mawufuna bakukhiphela into enje yabo nawe bese kuthi ke isteel less sakhiwa uFerai lapha ya eChasworth sesiyangena ke manje uma singena ke la ziningi indawo zama parking la khona la suka imoto zizowashwa khona zipaka la mayisazowashwa njengoba ubona nje noma makufike sekuphuthuma zipakela khona la befika umfana ekseni uyaqala uyayiwasha mase yiwashile zingena under lapha ya mase ziyaphezulu egarage njengoba ubona nje ilazipaka khona mabefika ke abantu abazofuna umakhanda oil ila bangena la nabafuna ukuzosizwa nanti itoilet engabakhela lona itoilet livi yabo nanti emergency door mase kuphuthuma ngempela mabefika ke bangena nabo banendli yabo because ba special phela kumina ngithi banendli yabo banendli yabo bangena la bese beyayihlalela nampo sofa la in fact singathi I reception le uma bekula kule reception bayakwazi ke ukuphuma bezela naku uvrand wakhona ku reception bayaphuma nje bazozimela la lama G-locks ama telefox blocks lawa lawo round ngangiwathenga lapha ya ePinetown eCoral Bricks Pinetown wonke lama G-locks yabo iwona kwazi ukulokha kahle ibanks yabo
ngangade ke sakha le banks la kuba khona imoto kwakumele ngilokhe ngama telephone nawe la ukhona mawune banks ungakhudonga osebenzisa lama blocks lawa iwona kwazi ukubamba kahle umhlabathi mina ke ngawafaka ngapha ngaphinde ngawafaka nangale zokukhombisa ilevel yalawa nelevel yangali icishe ifane uyabo asuka wonke phansi bese kuthi lapha ya la kukhanya khona inzansi isigodlo sangaphandle ngithi let me educate people so that at least bazo understand kahle ukuthi who is King Bhaka isigodlo sangaphandle ngizofika kusona if it necessary bengisanikhombisa nje iyona ke reception mase kusetshenzwa kakhulu ke makhona abantu abasuke becomment umbhedo ke i-team mayisifikile i-team le deletayo abantu akumina odeletayo most of the time ngine team edelete ama comments abane access page lami ihlala lana ke team yilona i-desk le team le ekusuke sekusetshenzwa ke umuntu nomuntu esefike ne laptop yakhe la kusuke sekudelete khona abantu abacomments umbhedo that is why ungeke uhlale kakhulu la ipage lakhe ngibhaka mawuvamise ukucomment into engayenzi sense siyaqhubeka ke ngiwabe sengishilo ngathi lapha phansi lapha ya amadlela ahlaza nakhona ngalawulwa ipower ukuthi angiyakhe le ndawo yabo ila imimoya yangaphandle ngangachaza ngedlozi la ngaphandle nepower yangaphandle ake ngiqale khona before ngene esigodlweni ngoba ngifuna ukuya esigodlweni kahle kahle la ngifuna ukuya khona mabefikile abantu sibabrayela la let's say abantu kade befikile bazofuna bakhanda oil bazosizwa iyona ke la indawo la beyibrayela khona kodwa ke siyaye siphasisa ukuthi umuntu simnikeze inyama bese ezenzela yena ngoba kubhizi kakhulu la ngaphakathi alright mangabe ngenza live wami yakadepend ukuthi yini inhloso lo live mangilwa izimpi zemimoya kakhulu sengizofaka office ngiwenzela la live mangifuna ukwenza live ongafaka office educatives ngiwenzela phezulu I'll show you as well yabo ngizonikhombisa yonke into ngifuna ukunikhombisa la phansi nje ngobubona ke la indawo ke le ehambisana mangifuna ukuyirelaxela ngiconnecta nomoya wangaphandle egcikeni indawo le uhambisana nesihlahla lesiya mase kuba nesihlahla lesi ke isihlahla uqalo uzokhumbula ke mangabe intombi ziya emhlangeni ziphatha induku yalesihlahla lesi okukhombisa ukuthi ziyintombi ezizithembayo intombi ezikwazi ukugcina nazo lukhona la is levels kungenzeka ukuthi lamazwi ebengabheke kuwe abheke kunoma imuphi umama umntwana ngicela uphendule njengomama umntwana ngithe ngalawulwa ipower ukuthi le ndawo angicela uphendule ngifuna uphendule ukuthi ngiyazi ukuthi engomeni yakho zonke lento ayichazayo uziphendulile kodwa ngifuna uphendule wena njengoma wengane njengami njengoba nami uma wengane ukuthi awakhamazwi athini makuthiwa diye mama umntana mina nje ngathi umuntu olandelwayo obakithi usukulandelelwa ingane 2017 ngeke ulandele umuntu wakushiya esimeni sicayi kanje iBhayibheli phakathi kokuphila umuntu okushiya kuleso simo ungamlandelela ukuthi kube umama nobaba basuke benebond bese kuzothi la ngithi uyabona ke nginikeza ispace phela nawe usukungihagameza ukubonisa namayami amantombazane ngisafuna ukuphuma vele kwena ngisafuna indlela yokuthi ngiphume kwena ngokwe-relationship ngokuthandana awuthi ukade uthanda into manje ngigaqaza manje ngihambisana uba ungangishaya ngamagama sewuyangilandela nginikeza isikhathi ukuthi nami ngihile enough ngoba mina ngizengayithola ngaphandle kulawulwa yonke so ngasho njalo ngekho umuntu wesilisa ofunwayo mase nihlukene but ake nizame indlela yokuthi isikolo sangaphandle silawula lokho uhlobo lemimoya mawufuna imali it's not ukuthi ufunela wena umuntu ogla network iba natural angena umuntu mhlawumbe ofuna izipho mina into yengane mwase kuma social media ubona umntana uyabo umntwana yanyuka manje uyaphi manje King so mawufonela umuntu wesilisa awungisize lapha lama step isike lawa ayekade sekuyitsheke manje kungene namantombazane kufanele le amantombazane ke step bada wemalo angiyingeni wethe yabona nje intombazane engashadiwe wesimzimba angiyingeni ngempela so umuntu wesizama umtshela ukuthi mfethu ngcono ingane ungalo uyiveza kubantu ngoba nakumina isayidini lama ngiveza umntwana bese kuba ke ngathi sikubo ke mina so ngihambi ngimgagaza manje kuleli linye isayidi kwenzeka kanjalo futhi ku-right ngoba vele phela ingakho mangithenga imoto mina yabo so kwenziwa noma yini hayi ngoba into engisebenzela uke wayicela ilove back angazi mntaka ma auction sengiyaziwa akazi ukuthi nje ngiyacela ngoba ngathi ngacash ku auction
kodwa kubukeke ngathi ke kusho ukuthi indlela olwa ngayo ngoba kuthiwa musu ukhulwa ngengane okusho ukuthi lezi imoto zabo uyibonayo aziphelele la ezinye ke ziyo kwi service aziphelele kodwa zonke zinamalungu akufanele mawumholi isihlangu sabe impilo engakuwela nabantu kusasa ngifika ngaso ayifuneki istress ngoba kumele silwela abantu abastressed whatever they are sengiyangena ke manje ngiya underground ayona hayi baba sifisa ukhona umbuzo fisa ukubuza kuma wengane ngabe ngisafuna ukukhuluma noSenzo la hayi no lutho hayi ngoba usukhava wonke uyakwazi uhappy ngoba wengane yethu no hayi uphendula okay mawuthanda vula umsakazo wakho sawubona siyakumukela ke siyithimba le Danki 1223 sikhuluma nje indaba ke sematheni kulezi insuku einkundleni zokuxhumana iyayingoma ezimbili eziphumile ethi diye mama womntanami nethi diye baba womntwana kusho ukuthi kuyaphendulwana ke lana angazi kodwa uMiss Level uchaza cha ingoma yena ebeyibhalela nje naye phela ngoba uwumculi naye unetalent ebengaqondisele kubaba wengane uma kuzwela imkhize ejazini iyazwela kanti ke nobaba womntwana naye ukhona sizokhuluma naye nje khona manje nje uma ngibuya ngala beka indlebe siza ukuthi ke uyiphendulela uthini ubaba womntwana umuntu bayizonke 1223 namakhamera ke Khosi FM lihamba phambili siyabheka ke sifuna ukukhuluma ke nobaba wengane ke manje ke ukhona kubaba wengane futhi unephimbo lemnandi kabi ubaba wengane sawubona baba wengane Senzo good morning lapho niyaphila siyaphila unjani uyabona phaka hayi ngiyaphila nami ngiyabonga wena ubaba wengane ilabe bakusakhulu ubaba wengane kasizolapha nje ubaba wengane kasisiles naye la ngifuna uvume phela kathi khona sogijima thina siyofuna iDNA bakuthi kathi wena utasho sibabeke isithombeni ungathi bebona umuzi siyakubingelela Senzo siyakwemukela emsakazweni ukhuluma namhlanje siyiDanki 1223 siyesabona umsindwana obukhona einkundleni zokuxhumana othinta ingoma oyikhiphile wena wasuma wengane yakho naye uyaphendula mhlawumbe sifuna ukuthi usixoxele ngale ngoma yakho wonke lo muzi okay ngicela ngibingelela wakhiwa uyenground ukuyibona ngibingelela nakubalale emakhaya mawucela inamba yakhe ngibingelela nawe maqabashe bese ngimbongela uthi vusa indonga mhlawumbe iminyaka eminingi ecula ifawena wagcina wayithola inkandla ukuthi angene mina nawo nawe njalo kwakhentini iphupho lakhe likhulu kakhulu ebese nawe naleso sifiso and imnandi lapha bana wonke inhlobo yetruck yokwazi okay Corobrix eFinetown nepaving oyibonayo ebese ke mhlawumbe ngiyangoma ngathi ingane futhi kakhulukazi ngabila njengomuntu uyabo lapha mhlawumbe uyayazi bekhona kulezi insuku ukuthi izinto zabantu besifazana sishile kubantu besifazana kube yibona abayiculayo thina sicule lezi abantu besilisa uyabo ngeke ngakuzwa lokho impela so ke ingakho nami ngiye ngathi uma ngenza ingoma ekhulumela abantu besilisa because kuthiwa ukukhulumela abantu besifazane akushiyele kubantu besifazane bakhona bazoqhubeka abantu abafisa ukwazi ngoKingBhala okay lokho kusho ukuthini bese lokho kusho ukuthi ngibuke inkinga abafowethu ababhekene nazo abaningi angikwazi ukucula ngami i-album yonke uyabona uma ngisuke i-album ingakho kungenzi ngingakhiphi ngama-single ngikhiphe i-album because ngisuke ngifuna ukuhlanganisa iy'nkinga ezahlukene ze-South Africa mhlawumbe nangaphandle kwe-South Africa ukuthi akaze ngifike khona ebese ngithatha leyo nkinga naleyo nkinga engibonayo ukuthi ngingakwazi ukubhala ngayo ngaleso sikhathi ngiyenza ingoma so kanjalo nale ngoma ethiyo mawumntanami akukho kuhlukile ngayo ingoma nje ebuke izinto eziningi zabafowethu ngakho kunengoma ekhakalimela amadoda kanjalo ngenze ingoma eziningi lokho ngibonile mina ukuthi kunabantu abangabantu besilisa kakhulu kunenkinga zabantu ngikule level yabanye abantu okay ake sikhulume ingoma nje leyo ibhalile ya DM mama umntanami ibingaqondile kumagcabasha akufani noma no ibingeke iziqonde kuye ngoba mina noma bengane ongekho yedwa abangekho babili uyabo okay
ingakho futhi mhlambe ngikuunderstandile nokuthi ingoma yakhe ibingabhekile kimi ngezathu zokuthi nayo uyiciko ngendlela yakhe nami ngiciko ngendlela yami so ukube kuthiwa mhlambe bengisho kuyena bengizofaka igama lakhe ngoba phela njengoba nginabanye amabhekani uma ukuthi ingoma bengibhekise mabengane nabanye bazobathinta uyabona mana wento encane awuxoxela okay bangakho mabengane abanye bangakho lokho asingicela ukuthi ngikhona umbuzo la ngiyakhona yabona uma unganqeni ukusho ukuthi bangaki labo mabeyingane no ngicela ukuphila ngoba impilo yami yaseceleni leyo futhi laphe nabo abathanda ukudalulwa yabo okay no kulungile ngifuna ukwazi ukuthi laba abanyoma beyingane bayimukele kanjani le ngoma yasivula ngenhlanhla kakhulu mhlawumbe abanyoma bengane i-relationship sinama relationship right nabo ngoba ukusisa understandana ukuthi uma umhlabeni esiphila kuwo kukhona isikhathi esi-right khona isikhathi esi-wrong umhlabeni esiphila kuwo khona isikhathi sokujabula khona isikhathi esingasona sokujabula umhlabeni esiphila kuwo abantu bayathandana abantu bayahlukana so I think mhlawumbe inhlanhla enkulu kakhulu enginayo leyokuthi oma bengane enginabo siya-understandana makufike la kuphele khona uthando ngabe liphele ngakuyena umuntu noma ngabe liphele ngakimi siyayiqede kahle ukuze sizokwazi ukufocus ekutheni ingane ikholiseke ngendlela ekuyiyona okay so abazange babe nenkinga okay uma ucabanga uMagcabashe yena ube nenkinga noma nawe understandile ukuthi naye akanankinga angazi ngokukaMagcabashe ngoba angikhulumi yena naye ngokuthi ke ngembandela enkantolo asikhulumi so angeke ngazi bangona laba abanye ngoba siyakhuluma nabo bengeke ngabona mhlawumbe bepost umsebenzi ukusupport engwenzile nokuncoma lapha abancoma khona masoko sikhulumela ngamafoni so ukaMagcabashe angeke ngize ngakhuluma okay khona into ebalulwe uMagcabashe la kade sikhuluma naye ebaluleke kakhulu yokuthi walahlwa yena esakhulele wangathola ukwesekwa mhlawumbe ayidinga njengoba bomntwana wakhuluma nendaba yokuthi imali yesondlo uyithola impela kanzima kuliwe mhlawumbe nakho nawe usukhuluma nenkantolo ngenkantolo ukusho ukuthi mhlawumbe kungenze ukuthi iyayifakaza leyo nto ufuna ukuzwa iside lakho la edabeni olithinta ukondla njengoba buwengane ukuthi luhamba lifike phi nokuthi zikhona ingxabano enike nabanazo ke ezibanga yona indaba yokondla ngoba indaba ehamba phambili nawe ngibonile ku live wakho ukuthi ubuchaza ukuthi abantu sebeze bethi balaleli ingoma yomuntu ongondli kanti mhlambe akunjalo ngifuna uyibekeke le ngoba ibalekile leyo kondla ku live wami ngachaza ukuthi mina angifundile naye mengithoka ngithoka ngaleyo nto ukuthi angifundile mina ngathi sayidukile esikoleni ngoba ngangilanywa izingane zamadodana ngangaye isikole ngoba ngifuna ukuyosebenzela so angikwazi ukuthi sengisebenza manje ebese nginganakekeli ingane zami because into umculo kokuqala i-short term awuyazi ukuthi ikhula nini awuyazi ukuthi phela nini so kubalekile ukuthi ngalesikhathi esuke isasebenza nazo nakekela labo balethe emhlabeni ukuze mhlawumbe noma ngelilanga iphela bekwazi ukuthi okay ubaba ngesikhathi eselawo amandla sa-afford ubekwazi ukuthi asinakekele yabo I think naye ushilo ngoba ngibelekade ukuthi ngilaleli before mhlawumbe ngingene la ushilo ukuthi usiza belithola from mina belungekho enough I think iphutha laba lapha ekuthenini uma ngabe ufuzo lungekho enough yena noma elibona lingekho enough abese ngangitshela mina ukuthi alukho enough because mina ngiyaqala ukuzwa namuhla ukuthi usizo ebenginika belungekho enough yabo because ngicabanga ukuthi i-statement sakhe siyasho ukuthi kukhona bekuthola but futhi bekungekho enough ngokwakhe uyabona into enjalo abese enza iphutha lokuthi mina njengomuntu obaba wengane angangitsheli ukuthi okay no mhlawumbe if ufaka u200 imncane mhlawumbe ngicela kwenda kube 500 uyabona into enjalo okay mfowethu ngifuna ukuthi ngikuzwise le ngoma ngiyazi ukuthi uyizwile kodwa ngicela uqale ungivumele nje ngidayise ungiphi iminute nje lokuthi ngidayise mangibuya ngifuna ukukuzwisa le ngoma eyakheke manje
bese wena uyangiphawulela kuyona eyintweni oyizwile kuyona ukuthi wena njengobaba wengane uthini ngale ngoma kama wengane nawe ngifuna uyithatha ngathi ayibhekisiwe kuwena kodwa njengoba ushilo wena uyivumele wena ukuthi hayi wazile ukuthi ngeciko uyabhala naye akwazi uyithathe personal bengithi usho njalo mangakufaka impela yebo njalo nawe ke ushilo ukuthi unazo ingane unaba nabanye omama njengoba ithi naye baba womntwana njengoba baba womntwana nawe ngifuna ukuthi uphawule ngalamazwi akule ngoma no King's Feast Dollar. Okay sikhuluma ke noma wengane nobaba wengane benithembisile ke lamancinzi ukuthi uzokulalelisa la lenune engafi la ubese uyachaza njengobaba wengane wena ukuthi uthini okay thank you yangeni ningafi uma wengane into yalakazweni into elishwamishe benerebush uma ka enza into etrending ngadubanga kodwa mawukuthi wena Nondaba baba womntwana awuphendule udroshwa iUber noma abakhethiwe uyabulisa iziculo futhi ngeke ngalizwa ngidayo that video ozowaza gift mhlawumbe ngakusho entweni yeculo mina mangihlangana noMaqhabashi wayeni hit song yayithi vele ngiyamthanda yabo but wayesingile yena okay okuthi thina ngaleso sikhathi imessage yayimfikele wayithatha waya naye studio wafike wayisebenzisa ukuthi acule South Africa because akaculeli mina ngedwa nomuntu asuke naye ngaleso sikhathi yabo namanje I think campaign kuqondane nokuthi ngikhiphele iculo kanti nawe uyokhiphela iculo uma uzofikela le message ukuthi no man I think South Africa mhlawumbe njengamanje abantu besifazane noma ingadlangadlo kanye amabhubesi adinga leli culo leli kanje so ingakho ngingazange ngilithathe njengeculo elibheke kimi ngoba ngazi ukuthi uma sihlangana wayeneculo ethi vele ngiyamthanda but esingi uyabo okay uma ngabe ngingathi leli culo belibheke kimi ngabe wrong ngoba i-message engikwazi ukumkhethela ukuthi akacule iphi message angaculi iphi message yabo two izinto I think ayibala lapha uthinta iculo u90% wazo mhlawumbe okanye nje zonke azihambelani nami angikwazi ukuhlanganisa neculo elishinto engineyona asibonga kakhulu umancinza konje yakhe ingoma etholakala phi ngiyabonga kakhulu eyami ingoma ngitholakala kuShokolo la online album ke kumina akusiyona album okay ingoma yodwa le ngoma sisho ukuthi umlaleli uzofuna ukizwa le ngoma ngoba simzwise kancane lana ingakho ngiyakha yonke ayikhona kuyo yonke indawo and into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibonge ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMaqhabashi ngiphinde ukuxolisa isaluni kaMedemuki udinga isikhathi sokuhila uyabazi ke abafana okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabona ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinde ngimfisele inhlanhla ke futhi ngicela ukuthi mina somofiyehlukanisa unyaka singathi iculo lakhe lengoba liyasabantu ngathi ngangena ingoma ezohlukanisa unyaka luhlukanisa futhi unyaka ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilseni Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo encane sesivalelisa sisacela wonke okay babethana ngicela ngikubeke sisacela wonke noma bathi ungaqhubeki noma unjani siyacela wonke futhi bonkoma bengane yodla nje mfethu lokho esikucelayo kodwa lo donga lo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe le angibu uyapi manje ngenzela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ukubuzela kuMaqhabashi before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo
leyo imalini kumele ngiyifake every month ezoba enough because le bengiyifaka uthe ayikho enough. Okay, ngizokubuzela bye bye. Ngiyabonga kakhulu. Senzo zonke Miss Levels. Yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyicelebrity kanje mevela phakathi kwabantu bathanda ukuvela ezifo ubona kanje iyeyisa leyansi hayibo number 1 no uyamuzwa namanje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidela uyamonje usebenzisa amagama sarcastic ukuveza icharacter yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo yes konke akukhulumayo usenzela abantu bhekana naye siko umzalela ingane omitha uzomazi ukuthi ubani yabona abantu abaningi so nje kokuningi akusho cha ubengondli uyalazi uyasazi thina abantu besifazane into sibeka nje ubinjani akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand bayalalela uyaba understandisa umfana ubhizi njengabafana bonke besifazaneni kodwa mina awukwazi impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili unele magwebini namaflower so umuntu oyicelebrity uyabona angincengile ukuba yicelebrity yabona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle kahle behind yes there is a man behind i-character leyo muntu njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba unombuso yeah so lathi nasikhuluma nonto encane usenzo uselekhaya ukuze ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale abeyikhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngizwe ngiyovula i-protection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibamba but noma iculo belingasho kwena but njengamanje ke njengoba sengisithi ake ngiqondise ngakwena ke manje ngababomvu nje ngababomvu hayi ngoba beliya kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzulu sesi right ngoba abafana enkantolo esibengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengisosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngaya ngayosela ukumsusa ngisusa manje athi inkantolo ubaba ngathi no angidinge baba ngoba uthi ufuna imali nje ufuna imali lutho sithando sami ngiyasebenza ngizosebenza kuzokwenzeka khona kuphi ingoma ke okay isiphumile guys in all digital platforms yonke indawo le ethola umculo esikhona ingenile ngadla akusekuhlehla abafethu downloadani kusebenze and ngicela ukuthi nje gcine ngale generation yethu ukuthi abafana basidlale asuka umfana yozalisa ngala ahlekise ngawe kwenye intombazana ahambe ozalisa uyabona nje agcine ngathi ukuthi laba beze emva kwethu ngine ngale intombazana bakwazi ukuthi bakwazi ukuphila kungabe abantu besisa ngemini kancane zalisa ube responsible for umntwana not uma wengane yema lapho nayo mina vele plan mawuni site nje ethena unika ilokuza iplan yana ukwazi I don't mind as long as mawuni imali yokwazi ukuyisebenza leyo project cha angifuni ukubheka amagula kakhulu ngisazongena ke laziningi into engizozifundisa but bengithi let me clarify everything regarding la because ngiyabona ukuthi abantu abaningi sebebona lapha edamini kakhulu kanti baningi abantu abangenile epage la King Bhaka ko TikTok ko YouTube na Facebook abantu bebengicela ke bethi bayacela bandla shem ukuthi ke nami ngibe live lapha ku TikTok mase ke ngifaka noma ubani abantu engisuke nje bazokwazi ukungibuza imibuzo ngibaphendule kukhulunywe kukhombisa ukuthi abantu kuyaphilelwana nabo ngizonitshela ukuthi ngizoba nini live ku TikTok sikwazi ukufaka nabanye abasuke befuna ukukhuluma nje nami because sengibonile ukuthi abantu abaningi bayakholelwa ngoba ngikaze ngiyikhulume into engekho impilo ke inje madoda nginichazele kanje empilweni khona abantu abangasoze bazwana maqabene easily maqabene amadlozi abo noma kuxabene ingilosi sisabe inkulu uyabona nje uma lema benoJacob Zuma abasoze bazwana labo bantu kodwa for the sake of people bangashaya ngathi bayahleka kodwa deep down abasoze because akuxabene bona kuxabene ama spiritual powers apha bese kuzoba umthandeni manqele igcwame elisha nokhuzana uthi yabola ama toilet lawa angimuva ya bese kuzothi la akumele bengabe lina uanti atha kuwasheki indawo yokuwasha le noma kuthiwa liyani izulu yabo kuzoba umthandeni igcwame elisha nokhuzana labo bantu as much as nabo bengasayithandi lento impi kodwa akulula ukuthi ngelinye ilanga kuthiwe sebeyazwana unless or until kube khona oyedwa ozovuma omunye kubona mhlambe kusuka igcokama limvuma ukhuzana ukuthi inkosi noma kusuka ukhuzana
amvuma ukhuzana suyigcoka abali imvuma ukhuzana. Then from lapho ke once kwaba nento ethi ayibe yihierarchy ukuthi yilo bese kuba yilo kube yilo abantu bayaqala ke bakwazi ukuzwana because sebeyahloniphana. Masafunda kwakumele baze balwe abantu omunye bese yahlulwa ukuze lohluliwe akwazi ukusubmita kulomunye. So nala emhlabeni uma ngathiwa one day sizwa uMalema ethi uyamvuma uJacob Zuma uyena political lead enamandla yena he comes the second, that is when laba ngazwana khona. Kodwa uma ngabe uMalema esayicabanga ukuthi uyena inkunzi noZuma ecabanga ukuthi uyena inkunzi noma bangahlekisana basoze bazwana. Uma ngabe igcokama lithi uyena inkunzi nolokhuzana nokhuzana athi yena inkunzi abasoze bazwana until omunye avuma ukuba ngaphansi. That is why okwami nodokotela kube lula ngoba uthe udokotela bekhombisa ukuxolisa kumina wakhombisa ukunderstand amandla enginawo. Okwami bese kufanele ngikuaccept mase ngigada ukuthi kodwa ke kunga exploiteke abantu egameni ukuthi umuntu uxolisile. So far so now yonke into isahamba ngendlela. Regarding udokotela ngale regarding sonke isimo ngizontshela mawukuthi khona isimo ngisibonayo siphuma endleleni ngithi hayi udokotela uyageja but ngiyoqale ngibe nendlela yokudila nawo private before ngoba ukuxolisa komuntu akukho lula. Uadmita ukuthi usibanibani unamandla nje umuntu besithatha isinqumo leso lonto isuke singasekho ngaye isingedloza ahamba nalo nogobela wasemazulwini ahamba naye iyahlonishwa leyonto yomuntu bese exolisile. Nawe futhi la ukhona emakhaya once umuntu waqala waxolisa kuwena ungabreki ngokuthi umuntu uxolisile. Never do that. But nawe kufuna wazi ukuthi akaxolisa umuntu ngoba esuke eyisilima. Uxolisa ngoba usuke ese understand your spiritual power. Your spiritual power. Then ke that is when umuntu ke la ekwazi khona ukuthi athi hayi ke ngiyaxolisa because you understand your spiritual power ukuthi ingakanani because abantu akulwa ibona kusuke kulwa amadlozi naye le ndawo engithe uma singenkulu inkinga ngiyaconsultela kuyona nansi yabo mawungena ngapha futhi let me show you awungena ngapha ibathroom yalana qole bandla hayi ngoba ngichoma ibathroom yangapha hayi ngoba ngichoma yabo bathroom nje yangapha le let me turn around bathroom yangapha bathroom hayi ngicela ukuvalelisa ngizoba live ngolosithathu engizobe ngiqhamuka nezinto but bengifisa angazi ngikhulume ngento ethinta imidlalo le yakuma TV but bengifisa ukukhuluma ngale drama ekuthiwa i-drama or i-series ekuthiwa umkhokha yabo kune role lapha ya engiyibonayo lapha ya engifuna ukuchaza ngayo kakhulukazi le kaMabusi nale kaSiphamandla umkhululi nale kaKeni Shando khona ngifuna ukukhuluma ngayo mangaphazamisekanga ngeke ngiphazamiseke ngiyokhuluma Saturday shoot since today kuyi Sunday next week Saturday ngizobe sengikhuluma ke ngento ethinta umkhokha ne role yalabantu shoot abantu ababuka umkhokha nabantu aba-act umkhokha angishaya eceleni uma iflopa irole ngizosho mayinamandla irole futhi ngizosho because baningi abantu abathanda uku-analyze izinto but uthi uyayibheka i-spiritual background yomuntu incane ukuthi anga-analyze into enkulu kunaye but mina ngiyi-analyzer with facts. Yes, thank you so much papa yini ngimthanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso ngenxa yokunqoba kwento engisuke ngishilo namhlanje sebeyangithanda. This is King Bhakanzama house number 44 Rocky Ridge Road Hirali Mount Vernon. Angikhulumi kuma inbox ku Facebook angikhulumi ko bani kodwa kwangangidm angikhulumi ndawo uyangifonela ku 0798130260 uyangiwhatsapp futhi mawuwhatsapp ungenzi VN ngoba ngisebenza kakhulu ebusuku ayilaleleki VN
ukwazi ukufunda kalula into ebhaliwe mawenza iVN izohlala ingavulwa uyabo kodwa mawubhalile ngiyakwazi ngabo 12:1 uyabo bese ngiyaqala ke ngidonsa umoya mase ngidila nabantu abasuke besenda because whatever usizo lifunayo lusuke lispiritual nami ngifuna ngidile nawe ngokokamoya not ngokudlala. Thank you so much Papa Yini wherever you are. I love you like nothing on earth. Without you I'm nothing, but I can be only a problem or trouble. So whatever you are, just bear in mind which King Bhaka will be always with you and support and teach and coach you regarding the spiritual journey. Thank you so much. Bye bye.